Lena-ke inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-38, season 1. Esakhala kanjalo uNobuhle asondela umphikeleli, afika amole ngesandla, emdonsa eya naye emotweni. Umdonsa nje uyanqabashiya, uyakhala uNobuhle. Abantu sebeme izixongololo manje. Babodwa badabukayo abazwela uSakhile njengoba elele phansi kungekho nongamsiza njengoba besaba lezi insizwa zakaMkhize ukuthi ihlezi zibalwise mangabe bezama ukusiza uSakhile. Senimdubulile, kulungileke ngiyabona senimdubulile, kodwa phela okungenani mhambisani noma esibhedlela, akukwazi phela ukuthi ningamdubula ngathi benidubula inja nje engenabazali namndeni. Zamani ukumsiza, mfoneleni noma i-ambulance. uNobuhle nezwi seledlezela liya ngokusha esezichitshana nje ukukhala. Kube enhlanga zimuka nomoya nje kubane wabo ukunalokho badonse yena bamfake kule moto abahamba ngayo, bashaye bachithe baphele nje emehlweni kule ndawo yesigameko. Emva kwesikhashana behambile uMkhize, iqhaqhi yembelayo enye yezinsizwa izama ukubopha uSakhile la kadubuleke khona ngenhloso yokuvimba ukopha kwegazi elabe seligcwele kuyo yonke indawo le. Kusenjalo omunye wesifazane kusisixongololo sabantu ashayela amaphoyisa kanjalo nabezempilo. Okuthe bangafika bacela ukuba abantu baqhele ukuze bezokwazi ukwenza umsebenzi wabo. Ukhona wazi lo mliso lelela phansi okanye ohlobene naye njengamanje. Elinye lamaphoyisa likhipha ibhukwane elincane kanye nepeni lokubhala. Banika inamakhanda babekhona duze naye belandula ukungamazi. Ligoba iphoyisa lizama ukuthola okuthile ekhukhwini likaSakhile ukuze lizokwazi ukuthola ulwazi ngayo. Kodwa-ke umuntu womthetho ususho ukuthi awuboni nje ukuthi lo muntu udinga isibhedlela. Sesikutshelile ukuthi asimazi, asazi lutho futhi ngaye. Nini into engabe niyayenza ukuzama ukuhlenga impilo yakhe okanye nimtholele usizo. Uqhuba yona lensizwe bopha uSakhile ngeyembe layo. Lalela-ke mlesamumbi. Asibone odokotela thina. Awuzi ukusiphazamisa emsebenzini wethu. Ithina amaphoyisa la akuwena, ngakho engalawulani. Kuyaleli iphoyisa kulomlisi. Lithola ucingo ekhukhwini kaSakhile iphoyisa. Lithi malithi liyalivula ucingo lwakhe, liqaphela ukukhangwa isithombe sentombazane egaxene nayo uSakhile kulesithombe. Maphakathi nesithombe kunombhalo othi kanye zamyokusa. Libhale phansi iphoyisa konke lokhu ebese liqhubeka nokubuza abantu ababekhona kwenzeka lenhlekelele ngaba kubonile nokuthi bangobani abenzi balomshophi. Kodwa lutho akekho nje okhomba ukwazi, bonke bayalandula. Nokuthe lisabuza kanjalo iphoyisa batheleka bezempilo nebala bamthatha uSakhile. Sekubonakala nje ukuthi sekusela umndondo kuphela, kodwa yena uyayalela. Seliyeli kuyozilahla kunina manje nelanga, liyikhathi zantambama. Ishaya izulu imoto yabezempilo noSakhile owayengaziwa nokuthi ungubani, ibheke eMadadeni Hospital. Sikananda mfowami, uyabona ma ukuthi umshana wami ubanjwe yibo Mkhize, ngiyakutshela, ngiyamfunga ubaba. Iyoma nivuka impi yethu nabo. Kulokhu-ke ngiyokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyawuqedela umonakalo osuvela usudala obaba. Kuyofakati kufe nje yakhona, ngiyakutshela wena kuyovalwa ngehlahla lapha. Basijwayela kabi kakhulu phela labantu manje. Ucije impi noSigananda kanye nezinsizwa ezimbili ezasihlele ngemumva kule moto ewuhuntshu eyayishayelwa ucije impi. Bakhuluma nje baphuma edolobheni eShowe ngenhloso yokulubangisa eNewcastle ukuyofuna umshana kacije impi. Emva kokufika kwaMkhize eMbongolwane bafica kukhala ibhungezi, kuvalwa amasango, bengabona nangokhalo ukhabazela. Kulungile ngiyakuzwa nkuze yamashingo. Kodwa-ke nakho la ngisala khona njengoba sihamba nje njengamanje silibangise eNewcastle, ikhona nendawo esizofika silale kuyona ngoba phela lolu hambo lusijumile nawe uyabona, kanti futhi sofika kuvele sekuhlwile la siya khona kuntambama phela manje. Khona-ke sekuthiwa siyamcinga uSakhile, soqala siphume sibheke phi njengoba iNewcastle ingaka nje. Kubuza uSigananda, yini wakhulumiswa kumuntu oyivaka nje ongenwa amanzi amadolweni Sigananda? Uyesaba? Mawukuthi uyesaba phela usangajika khona manje singakafiki ndawo nje, angihambi namagwala mina. Uzongitshela ngendawo yokulala, silala umshana wami engekho lapha nasile ukuyolwa, kodwa siyofuna umshana wami futhi sibuye naye iphila. Sezwana madoda. Kubuza ucijile,
zivume ngamakhanda lezi insizwa ezazingemuva emotweni. Sigananda, yini ndoda, usaba ngempela kanti? Kuqhuba ucijile. Hhayi, akukhona ukuthi ngiyesaba wendoda, ukuthi angifuni isixhamazelo. Sithathele izinto phezulu ngenxa yokulawulwa nje umuzwa wokucasuka, size sigcine sithathe izinqumo ezosiholela ophathi. Sizothini masithola ukuthi uSakhile uphephile la kakhona? Mhlawumbe akafunwe ngicingwa nje uyihlalele nothandiweyo wakhe thina sibhizi siyamcinga la. Kubuza uSigananda. Sigananda, ngizokhathala wena. Emisa imoto duze nomgwaqo ucijile. Njengoba sihamba nje sihamba ngenxa yebika elifike kunina wakhe lo mfana esiyomfuna. Sazisa ukuthi impilo yakhe isengcupheni kumanje nje. Nalapho futhi besingabonanga nokubona thina ukuthi akekho ekhaya akasabona nangokhala. Lana ke mfowethu ngiyalidinga usizo lwakho njengensizwe engiphila nayo. Kodwa uma kuwukuthi ukhuluma kanje ungenza ngibe nomnqikazi ukuthi noma kwenzeka sibhekana nenkinga lapha uzokwazi ukuma. Uzokwazi ukuma nami njengomfowenu. Ungisize sibuye naye lo mshana ephila. Usaqhuba yena ucijile. Besakhuluma kanjalo beze ngomsakazo sekuyisikhathi sezindaba. Ezingena manje zithi sekudutshula umfana olenganisele eminyakeni eyi-19 endaweni yaseNewcastle eTheku Mall khona namuhla. Abebekhona bathi kuqhamuka imoto emnyama ebehamba amadoda amabili aphuma aqonda kuye lo mfana obehamba nowesifazane oseminyakeni efana neyakhe lomlisa. Kubikwa ukuthi eyodwa yawo lamadoda ivulele ngenhlamvu kuye lomlisa babe sebethatha owesifazane bamfaka emotweni ngendluzula bahamba naye. Umlisa odutshuliwe uphuthunyiswa esibhedlela saseNewcastle eMadadeni Hospital. Imbangela yakho konke-ke lokhu ayikaziwa kodwa kunxusa ukuba abantu babheke ekhasini lomsakazo la ku-Facebook okuyilapho isithombe somlisa odutshuliwe sofakwa khona njengoba sitholakale kumakhalekhukhwini egaxeni naye lo wesifazane okubika ukuthi ubenaye ngenkathi edutshulwa.